Baba siyabonga Dwayne enaphakathi. Wawukhona emandulo sekhona namhlanje. Ungu-Alpha, ungu-Omega, ungiqalisi ngomphelelisi. Naku la sesikhona ndoda yamadoda kuleli khaya Jehova ulungileyo. Sizomemeza igama lakho mesilungileyo. Sizothi akekho njengawe, akekho ofana nawe. Usonini nanini, uzoteza kuhlaleni sobukhosi. Simemeza wena manje ekuseni mele solungileyo sizothi sondela manje na umsebenzi womntwana. Sicela manje umsebenzi womntwana njengoba usuqalile Nkosi yami. Bese kubonakala uphumelela Jehova ulungileyo. Siyazi kukhona amehlo abhekile mesolungileyo ukuthi kuyohamba kanjani. Siyazi sithembe wena Dwalile naphakathi. Kuyohamba kahle yonke into. Siyamcelela manje umntwana esekhula ukuthi angashintshi kule ndlela yiyo. Ahambe njalo size siyomenzela umemulo umntwana. Akhule njalo. Ngibekela nogogo umphethe gogo Makhumalo. Ngicela ube siyamqinisa njalo endleleni. Zikhona izinto esendleleni esihlangabezana nazo singogogo. Ngibekela umama umntwana owenza umsebenzi. Ngicela ukuthi Nkosi yami aqine njalo emandleni kaThixo bese uThixo bese amupha amandla amasha. Ngibekela nabo abantwana sebazobhala misebenzi. Ngicela bese Nkosi yamandla uhlale kubona Jehova ulungileyo. Basusa amehlo ey'ntweni ey'nkulu, babhekisa amehlo abo kuwe Jehova ulungileyo. Ngoba usizo lwabo lovela kunayo, usizo lwabo lovela ezulwini. Siyabonga Dwalile naphakathi. Ngibekela bonke onomehlo abakhona kuleli khaya. Sibeka kuso nomuntu ukuthi sipha amandla. Ziningi izinto esihlangabezana nazo. Kuningi ukukhuluma esihlangabezana nazo. Cela bese sipha amandla singayeki kulo msebenzi. Noma amandla sethi aphela bese uyasiqinisa. Ngibekele nabazali babantwana bakhona abazobona abantwana. Cela bese uyabaqinisa endleleni esukwini. Usiphe nathi amandla. Noma amakhelwana bakhona lana. Ney'hlobo nomndeni okhona yombili imndeni mayikhona siyayibekela ukuthi mayihlangane namhlanje. Siyacela amandla Jehova ulungileyo simphakathi isandla sakho. Usiphe amandla ukulunga Jehova ulungileyo. Usiphe amandla singapheli amandla. Egameni loyise lontwana umoya engcwele kuze kube phakade. Amen. Angeke saluye kusikolo. Bye.
enkulu ilokuzana ukuthi hela jambo lakamnandi kaMthani.